Cha mashonisa mfana wami, kule nyanga le sinohambo nesonto oluya le eBizana, inkonzo enkulu esiyibiza nge-picnic. So sonke siyakhona. Manje-ke bengithi mina ngicela ungiboleka nje imali engango-500, ngifuna ukukhokhela ibhasi mfana wami mashonisa. Ngiyothi mase ngilikhokhelile-ke ibhasi bese kusala-ke imfalakahlana ngiyobe sengiyibambela ngayo-ke ukudla phambili mfana wami. Ngiyacela ukuthi ungisize. Lolu hambo lubaluleke kabi mfana wami. Okay. Njengoba ufuna izumbulu nje. Awusho ukade vele ubona Mashonisa mfana wami, hawu angisebenzi phela kodwa ngiyabamba nje lapho nalapho ngithola khona. Phela manje akakaveli mashonisa. It's not like phela ngiboleka imali yelotho mashonisa. into engcono ukuthi wena utshelele umkhokheli ukunikeze inombolo yami ukuthi akukhokhele. Eyazi yekela ngale madlanyana yakho le, mina ngumntwana wompostoli, uNkulunkulu uzolenza icebo and eBizana ngiyakhona. Sala naleli bhizinisi anyana lakho leli. Hawu.